Kodwa uyabona ukuthi uNjoko ufana nomuntu ongaze khiphe kulo nyaka. Kodwa uphi uMdumazi ezofaka umentshiso la? Kwathi nyango uNjoko. Shembe. Wakwambona nje zona isifeba soda izihlele ilingisa ingoma yakhe ilingisa. Ah, lo mfana lona nkosi yami. Hayi unebhada kumehlele lo nyaka kuyaqala. Afana nomuntu ongaze khiphe nje khiphile. Ya ngoma uyahlala kanye emhlabeni wayiphindisa ingoma kaNjoko. Wayitheni? Usakhumbula kodwa wena? Ngasho ngathi lofana kabe gida ngoma kaMgodi iyomsebenzela ngoba hayi umculo umhlulile mani. Hayi umhlulile umculo. Ngixolele soka lami, ngixolele ngephutha soka lami, ngixolele ngephutha soka lami, ube ngamehlo nenhliziyo.